Mhlophe azoba khona hulu umlando azi sizotshelwa abafazi ukuthi thina singobani esukwini la uZulu ezile wonke uZulu eguqile sizotshelwa ngabafazi ukuthi thina singobani emlandweni wabaZulu. Isikhathi sungikhathanisa nabangani bakho sungibulele ngizokubezelela ubuka ibhola unganginaki ngeke ngikubezelela uhamba nabangani ubuye ekseni ungishiye endlini khohlwa unginika umqondo vele obufebe ubusuku bonke ngicabanga ngikhuluma nezisheli uma ungiblue tick ungangikhulumisa ukhuluma nefebe ngiyashelwa nami ungenza ngibe weak mumpintshi umuntu wesifazane ngoba ulithatha mpintshi engakwazi ngisho ukusuza mpintshi zona ngami umuntu wesifazane udinga ukuthi ube isicefe lalelani sengihamba ngicela umholi wamaphoyisa siyazi ukuthi uphethe uRamaphosa kodwa thina njengoZulu bese ngeke singalivuleli ibutho namakhosi bezokhala ukugcina isilo bengabe besasibona ingakho mina ngishilo ngathi amaphoyisa awakhiphe ibhama ayibeke phansi sibulalane ngoyiqupha ngoba uRamaphosa ngisho bekuthiwa uphume kuleli isango elincane bese kukhona thina esangweni soZulu 3 seconds ngoba mina ngo3 seconds mina futhi ayikho into engiyisabayo futhi isilo bengisihlonipha silele manje.